Wazalwa mhla zizine zu-4 kuNhlaba uMeyi lo kunyaka ka-1987 ezalwa kwaNongoma eBenedictine Hospital wandlula emhlabeni mhla ka wandlula emhlabeni mhla lunye zu-1 kuNhlolanja ngo-2026 lonyaka esikuwo ezalwa NguThalalisa Zwane naye ongasekho emhlabeni kanye noNtombizini Buthelezi. Wafunda amabanga aphansi oMbimbini Primary School, wafunda amabanga aphakathi eKwandeni Combined School okuyilapho aphothula khona umatikuletsheni. Usebenze eThungela o-Anglo American, ubeyinduna yabalandeli beBlue Nation umhlaba wonke. Wahlomula umncintiswano wemonto kwikhuphuka nezakho sibone khuphuka zakho sibone inkunzi ngokamavoti amaningi. Ushiye emhlabeni umama wakhe, amakhosikazi amabili, abafowabo kanye nodadewabo, izingane zakhe ezinhlanu. Lala kahle, lala uphumule, lala uphumule phikele, lala Mvumeleni Zwane. Bafowethu, sizivalelisa, sizivala sesivalelisa le ndoda. Umvumeleni ubeyindoda, ubemncane ngokomzimba kodwa ngokwemisebenzi yakhe ubemkhulu kakhulu. Nilibonile usizi, usizi aligcine enganeni nakubantu abadala ngenxa yemisebenzi yale ndoda. Le ndoda ngendlela ebiyindoda ngakhona usizi bafowethu, umvumeleni bengowenu nonke, umvumeleni maye ngokwenu nonke, okusho ukuthi nezingane zakhe ngezenu ngoba bancane abangadlanga amaningi esakeni kumvumeleni. Nami nje emndenini wakwaMdlalose la engiwakhona nakhona kwaZwane kukhona abakuthembile nabakubonayo ukuthi ngathi khona inhlansi akusiyo yena yami yayo le ndoda. Ngiphile nawo kakhulu, ngihlale nayo nangu umfowethu uMpungosa Dash ukuthi wafika wala walala endlini yayo, ngangikhona bafowethu. Kuningi esingakusho ngale ndoda kodwa lala mfowethu. Bafowethu, uma khona umuntu okunika uthando futhi nawe umnike, ngoba kuyenzeka ifike izikhathi zobunzima bese kubonakala abantu abaneqiniso. Ngizothanda ukubonga umfowethu uMajakhana umfokandlela, hayi ngoba ngimthanda kodwa wakwazi ukudela imoto yakhe wasinika ukuthi siyofika la okukhona khona ithambo lamfowethu. Ndoda, ngoba usinika imoto kwangathi manje ngoba isilwane lesi sihamba ngaso asilawulwa yithi, kwaku wawusinika kwangathi mayiba nenkinga bese uthi asikhokhe ingoba wawenza ukuphila. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise nonke nikhona. Ngiphinde ngibonge nje kakhulu kumfo kaMpungose. Mfowethu, le ndoda ibinkulu kakhulu, noma ibikhulu, ngizobonga kakhulu kumfo kaMpungose ngoba ebukhulwini kwayo ibingavezi phakathi kwethu. Mina ngiyakwazi ukulala embhedeni lala phansi yena. Nawe noma usule maningi amazwi wahambile ngawahambanga kodwa awuthanga ngoba usuli wakhohlwa ukusifihlela ithambo lamfowethu ngesizotha. Wabuya wazosikhombisa lento. Baningi abafowethu abakhomba ukuphila kwakho, abakusingathile, abangamaciko abafikile ukube wena bungekho noma bungaphili nabantu ngaba bekho la. Kunabaculi abaningi nabafowethu abaningi nabo obhuti abasakazi bakhona, abanye baqala ukubabona kungenxa yakho. Siyabonga Mpungose, ngiyabonga.